Lord, I pray, oh ushinto, imini zami, nomdeni wami. Lord, I pray, oh ushinto, imini zami, nomdeni wami. Yeah. Ngicobale thina. Bethi angikho right. Indaba mfethu. Yabo nje ngifawudlaba emhlabeni nokudlula ontwana yami angikho right. Ngiyaswelana nawe. Hayi impilo enzima ngempela mfethu. Nami impilo iyaphala lempilo. Nami ngifanisebenza ngisengixoshiwe. Ingapha mfethu ade ngifakelwe iloya lapha. Ithini loya mfethu? Izongishayela amaphepha nemali ethi ashawo baba ngaphezulu bekunama address abafowethu mina angibazi ukuthi babazi ukhulume ngayo. Awu, khona abafweni. Khona abafowethu hey. Mfethu yabo nje le ndaba abafweni angizwa nje kahle mfethu. Uthi nje ngekho la. Bethe nje baba ngibane imali engango-4 million. Banike imali. Imali 4 million. Ade bekuphi ngesikhathi egula lawo nomsisi? Ade bekuphi? Ende bra wami lo munye mfethu uhlala la eJamele ezathi usebenza RBM eBay yabo. Uthi lo wesibili mfethu umahlalela yabo. Angimazi nje uphila ngani. Lo wesithathu ukuthusa afunda isikole yabo naye angekezwe nje ngaye ngazi ukuthi ngaye kodwa ulwazi bese ngiyengalithola. Angazi ukuthi mina lo 4 million ngohlanisa kanjani yabo. Ndoda 4 million 4 million bese ngiyakutshela mengihlukanisele bona bonke laba abantu labo mengibahlukanisele kwayena lo munye angazi nje ukuthi ngingamthola lapho kodwa ulwazi vele bese ngitholile ukuthi kahlahle kanjani. Ngiyakuzwa yena ongaziwa nje face. Ngiyakuzwa awuthami ngiyakuzwa kodwa ufuna sivukele kuye ekseni le ndaba le yabo. Ngoba into yakusasa into esingayenza nje. Mina ekseni nje ngivuke ngihambe ngoba bheka ngalama address ekade show baba la. Inkinga lona sinamazi sithola kanjani? Angazi insizwa yakithi angazi. Sithi kumele kunjalo kusho ukuthi kumele ngimbheke i-Richards Bay yonke until ngize ngimthole. Hey, ngibona nsizwa. Lesikhathi khanya esikoleni. Uzongibuza lokho phela. Hayi, nginento engifuna sikhulume ngalo abantu abama. Vele bese ngikhulumele noma wale ekhaya. Sikhuluma ngalo, hayi nabanothi ubaba. Wena nza shothi mobo esikoleni siyahlangana ntambama asibaya. Ngenza lokho nje kuphela sizwakithi. Hayi man. Ungangibuza ukuthi ukhuluma nobani mina nawe la ngoba ngikhuluma nakho mse ngiyakwazi. Sivile ngandlebeni ukuthi abafuni bonke batholile. And kunesabelo semali ubaba wakho akushiyele sona. Mina kubaba wakho ungichaphazele kakhulu bengimsebenzela ubusuku nemini kodwa ke engangibongi ngalutho. Emva kwalokho sezofuna ukubonga amadodana angawazi ukuthi ondliwa ubani. Ngale mali engikufunayo. Ungikhombisa lokho ufuna ukubona. Uba vele. Hayi.
uzokwazi njengekudala ukuthi ukhuluma nobani. Akuyenzeka mfana kithi empilweni. Njengoba ungibona ngisagqokele isuthu lena bengiyigqoka amangigadi ubaba wakho ngiyibhizi lapha ngumfana wakhe obhizi lapha nakana nani bafana nibhizi bapho yanidlana netsanga ihamba amagoli ngikhona egadwa yimini la uphakathi waye egoli bekuyimini obegadwa phakathi waye emva lokho ningibonga ngani sofuna ukwazi kuleka awumboni ukukhombisa mfana khombisa bana mfowethu nje lona nawe ndoda Khambule ngithembile ndoda kanti nawe umunye labantu abafuna imali kababa umfowethu lona wenzeni into engidingayo kuwena ukuthi futhi namhlanje kusihle usendele imali yonke awufuni ngisishane ngisho ngiblishi kuwena uzophuza amazi mhlawumbe ngenele imali ngoba lo mfana wake nebhizi ukhuluma amasimo khombisa mfana wakethi sokuzwisa amaswidi amnandi namhlanje ukukhombisa ukuthi ngubani yongixolela phakathi wayo yongikhonselele la phakathi wayo mani mthetho kwadla hlahle yini aningizefika le mali wena wenze njani ngikhulumela kunye wakho mfethu okay ngitshela-ke ukuthi sohlangana kuphi ngenze njani ngizomnika imali ngaphandle ukuthi uzokhipha umphefumulo womfowethu ngiyacela Khambule ndoda Lord, I pray ushintsho imini zami nomndeni wami. Lord, I pray ushintsho imini zami nomndeni wami. Yeah, I'm running 8 miles to the north, 8 miles to the south, spreading love and light. I've been praying to the Lord, Baba ngicela food indlela. We're running up and down, man, I swear we're in the jungle. We're trying to take the city up, Burundi to the nations. It's popping all over, sesitholile lempilo, everybody stand up.